Nasebusuku egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bathandekayo, ngibingelela umpostoli SS Hadebe, mama umprofethi SP Hadebe, ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele bonke balaleli beRema FM nanamuhla. Bathandekayo, kunelizwi lenkosi engithanda ukuthi sibukisane ngalo elitholakala laphana kuMshumayeli 3 uverse 1 to no 3, nesabe nilifundelwa nguPastor TFP Magagula nasebusuku. Lona lelifundeka kanjena, lithi konke kunesikhathi sakho, konke indaba inomzuzu wayo. Sikwezulu ujump 2 singene ku-3, lalithi khona isikhathi sokubulala nesikhathi sokuphilisa, isikhathi sokudiliza nesikhathi sokwakha. Amen. Bathandekayo, yilamavesi uNkulunkulu atheke wabeka enhliziyweni yami nanamuhla ebusuku. Bathandekayo, akhuluma ngesikhathi. Izwi lenkosi libeka sobala ukuthi konke kunesikhathi sako ngaphansi kwezulu. Amen. Bathande, yonke indaba inesikhathi sayo. Kunesikhathi sokuhleka. Ngalekhathi kuhlekwa, hleka kulomunye, mshayele izandla lokujatshulelwa yena, ungamdleli umona, mshayele izandla ukuthi ujabulile, uyahleka, kuyahlekelelwa empilweni yakhe, kujabule konke. Mshayele izandla ngoba nawo bazakushayela izandla ngelinye ilanga nakufika kuwe lokujabula. Amen. Bathandekayo, kunesikhathi sokuthi dilizwe. Nakudilizwa kufika nalesikhathi futhi sokwakha. Vuma mntana sekhaya udilizwe, vuma udilizwe kule stage okuso, vuma udilizwe kule ntaba ogibele kuyo, vuma udilizwe. Amen. Bazalwane, kuvumele kuvivinywe empilweni. Ukuvivinyeka empilweni kuletha kuphila okuphakade, kuletha kuhlala enkosini, kuletha umkhuleko imihla ngemihla, kukwenza ukuthi ungasuki endaweni yakho la uNkulunkulu akunikeze yona. Amen. Bazalwane bathandekayo, yonke indaba inemzuzu wayo, konke kuyenzeka. Kuthi ngalekhathi sowudilikile, uNkulunkulu ngiyena ozakwakha. Sowudiliziwe kulesitulo bohleli kuso, wadiliswa, wabeka phansi, wena uzokwakhiwa, wena uzophiliswa, wena ubulewe uhamba, ubulewe uhleli, wena uzophiliswa, wena uNkulunkulu uzokuphilisa egameni likaJesu. Amen. Bathandekayo bazalwane, kunezikhathi vele zobunzima, kunezikhathi zobuhlungu, ngoba ufuna ukuthi ubunzima bufikele bani nabungafikeli wena? Ufuna buhlungu bufikele bani nangabe wena bufikeli wena? Wena kuwe solo kwahlala kukuhle, kulungile. Vumela kuvivinywa. Ngalesikhathi uvivinyeka, uyakhuphula Jehova. Jabulela kushayelwa nguNkulunkulu izandla, ungajabuleli kushayelwa ngabantu izandla. Amen. Bathandekayo, uNkulunkulu wethu muhle, uthembekile, usithanda sonke. Kodwa uNkulunkulu usibahle sonke, usithanda sonke, futhi usithanda ngesikhathi esifanele sonke. Amen. Bathandekayo bazalwane, ngilawo mazwi enginawo nanamuhla ebusuku, kuthi mntana sekhaya, noma izinto zikujikela, noma izimo zikujikela, noma laba bowubathembile bakujikela, noma laba bebakuthanda bakujikela, bonga uthi baba ngiyabonga, baba ngiyabonga, ngibonga kona lokho, ngibonga ukuthi uyangithanda, ngibonga ukuthi ungibonisa indlela, ngibonga ukuthi ungikhomba izinto ezikahle empilweni. Ngizochubeka nazo zona lezi zinto ongikhomba zona. Amen bazalwane. Singathandaza sibonge ilizwe. Sibongile Mdali wezulu nomhlaba, siyabonga lizwi lakho belikhuluma. Khuluma naloyo naloyo empilweni yakhe egameni likaJesu. Nkulunkulu onamandla, lemukele njengoba linjalo ngoba wena uthembekile manje naphakade. Amen. Ngoba wena uyalazi izinga engifanele ukuba kulo, ngithathu ngibeke kulelo zinga, ngoba wena uyalazi izinga engifanele ukuba kulo. Angifuni ukuthi cha, angifuni ukubaleka, angifuni ukuthi no, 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 uma kusho wena.